Oh, ngiyela. Sikhulekile ekhaya. Kanti inyanga. Akusiyona inyanga. Kunjani mathatha? Siyaphila njani lo? Ngahlasela wonke wampatha. Ngagcina nini ndoda ngisakwazi. Impela hey namhlanje umbuze ngokunye okuhlukile. Umzaa wami ke lona. Yebo njani baba? Hayi siyaphela. Umzaa wami. Oncenga ngapha ukogoli. Ngale goli. Hayi namhlanje cha umbuze nje okuhlukile okumangazayo. Umzala lo udinga nje owemadlana. Ndiye owemadlana encane. Ngimlethela ekhaya ngoba uwena umuntu osizayo. Futhi ke ngishela ikhokhanga yokhokho wayemingi noqobo. Waphela umzaa wami lo. Ngeke ngufaka enkingeni kunika umuntu. Hayi mina kuleke mina bafaka ngifenzele ngizoyinikeza wena. Bese uyayikhokha, ngizoyikhokha phela. Uyezwa. Vele uyasebenza egoli. Noma ngingayazi le ndoda mfowambatha ngazi wena. Ngicabanga ukuthi akwazi ufikela ekhaya uzofuna imali uyaqala shuthi ke awuyena umuntu oxakile kuveza lokho kusho nje ukuvoxakile nje phela ngoba kuJanuary. Manje wemfowambatha insizwa lo hamba nayo ibifuna malini? Befuna u500. Awu. Sengichaze kangaka ngathi ngikhuluma ngenkulu imali. Hayi u500 singamnika. Hayi kanti iningi. Hayi. Noma asivese 1000. Avele kube 1000 yeah. Buka ngiyafunga ngakomela ngizoyikhipha. Ngaye ngamane ngishiye pass noma ngishiye noma isitifiketi sami se security 1000 mzali ya. 1000. Ya 1000 nomzali uyazi ngiyakhokha ngumuntu okhokhayo mina. Uzale nje ngaza khumbula ya umuntu okhokhayo ngikwazi nje umuntu okhokhayo impela yena lo ngani. Vambatha la ekhaya u100 uzara u40 uma nithatha 500 uzobuya u700 uma nithatha 1000 lobuya lu1.4 hayi ngathi alo u5 uthafika futhi ke sibambisa ini ID cha Vambatha la ekhaya uyakhombisa ngampela ujwayele uboleka imali asiyithathi into enjalo la ekhaya phela kuba thatha ama ID abantu la ngabe gcwele ama ID ngathi omafeze la into esiyenze sithatha umuntu othatha imali siye nala eminyango agumula icathulo ngabe ugqoke nenyaweni agxobe kanje bese sithatha leyo nhlabathi agxobe kuyona agxobe sigcine how ebese simnike lesitsha lesi ebese faka amathe akhe la siwahlanganisa leyo nhlabathi leyo bese siyawabeka ebese faka amathe lapha ke sihlanganisa leyo nhlabathi bese siyakubeka mzala ilula kabi thimisa nje amathe sithatha imali sambe ujahe kabi ya mzala ngazoganga ngami kanti ngisuka nawe lekha uzothola ngami la kulo mngani wakho wenza slim ukukhona umuntu akashiwa amathamni namaloba ami yakashiwa lonto leyo mzala mina angamane ngayithathi mina lo mali leyo imali yamandla ami uzoqeda amandla ami la wemzala wathatha apha amandla ushawa weyiwona amandla obasila awunamandla imaphi amandla uzothola ngawe la ngawo msala unalutho yekini pride lena okay mzala mina ngizokhokhela wena akubuwe okuthimisa la mina ngizokhokhela wena imali uzokhokhela umngani wakho thimisa wena mzala kanti ubani ufuna imali la angithi mina ngizokhokhela wena uthimisa la umani ufuna imali osenkingeni imali ubani okumele onenkinga akunankinga imali mina mzala ungithole usuke egoli usufuna ufaka enkingeni la ekhaya akunankinga mina unenkinga imali kunike wona 300 sambela mana unika njani akunamali nje manje utshala shaya sonke ngithi angihluphekile yaze ngiboleke imali faka amathe akho la sambe hayi le mathe yona iyinkingana ke le Vambatha akuwona amathe kuphela sifuna umlobo onyawo inhlabathi bese kuba amathe bese ngithatha imali ngale kamereni ngininike ngizothi noma sengivuka unyawo mina hayibo wena sobuka sakhokhe ngani ngiyaqhubeka ngibona kanti inkinga buto wewe mhlambe mase ungicacisele bonganani ubungozi umuntu mhlambe engasakhokhi njoba nenza kanje into enzamathe nenyawo
Uyabona-ke lapho-ke ubungozi buqala lapho-ke umuntu mengasakhokhi. Njengoba thatha lezi lesithathayo nje, iyondle sikulanda ngabo ungasakhokhi. Hawu. Hey. Oh, ubuye uyinyanga enhle. Akufuni-ke wena lokho, ukuthi uzofuna imali ekhaya wena. Hayi khuleka ubhuti omdala. La ngaphandle. Oh, asinqomo lapha. Nenza kahle impela nikhuluma nithatha isinqumo ngoba nami ngizafuna ukunyamala. Mhlawumbe uzobetha imisana ngazi ngosahamba. Sishiye phela sixoxe mzala. Angizozwa ngani-ke madoda. Hayi asahambi sikhona. Okay. Sabe nje. Hey. Umzalile kana phaqonya wala. He? Oh mana. Umzala. Musukuthatha le nhlabathi. Umhlaba abana mzala. Ngisho ngathi ngihlangana nento njalo. Letha. Man. Letha la. Ngiyakusiza. Man, kodwa nginoplan nami. Siza wena. Nginoplan, letha la. Hayi khuleka mzala i-right timsa la. Nginoplan. Hawu. Thatha nami inhlabathi lo muntu. Ekabona lo muntu wakho. Hawu, iyafana le nto. Yes, samathi. Amathi. Timisa amathi. Oh yeah. Timisa. Hayi bo. Athathile khosi. Naka amanzi emvula lapha. Amanzi emvula. Amanzi emvula. Iwa phela ucoba uthelelana. Hayi kakhulu. Timisa wena uda. Yashi nako. Yashi. Ngishone khona, ha? Umuntu simtshela ukuthi iwona. Noma mzala yase. Asenze kokubili. Wena uzonyathela mina ngithimisa. Hayi lutho mzala. Ngofuna imali. Senibuyile madoda. Sesibuyile. Hayi. Selivele sabuya nakho lapha. Nakho. Yini leni iphethe? Inhlabathi ladu uyifuna namathi. Cha, siye singenzi kanjalo. Le process iyenzeke nami ngikhona. Anikwazi niphume la endlini niye phandle nithi ninto niyenzile kanhlamba niyenza. Ngani? Hello? Yebo. Nangu mfowethu lapha unqunu dlayicele lonke lapho ubiza igama lakho senzaboleka imali kuwena kwenze njani? Hayi komele zibuyisa imali yami lo uzolapheka nje ezimali yami la ngoba imali yami wayithatha ngoFebruary ngonyaka odlule isiwu-12,000 manje komele nje nizame ukuthi nihlanganise imali yami eze lazofika imkhothi izoba right. Hawu. Oh. Bangibhedela lapho. Hayi. Bhuti umbona. Nkosiyami uyibuye hayi no hayi ake sayithatha imali sengizovele ngihakhe mzala ngivele ngihakhe hayi imali hayi ngiyabonga Umzala ngithathe uzohayika ngalo besinele unkinga yemali vele. hayi ngizohamba ngenyawo noma ngihamba nangenyawo into ingake egoli ngenyawo. Umzala ngahlaba 2 weeks mhlawumbe 3 weeks mhlawumbe inyanga yonke ungabuza into ayezwa woshaka kudala. Hayi mzala ngeke hayi le hayi asabe mzala asama mangithi uphela noma ngifuna ngikushiye uyibolekela wena. Hayi ngizabele konke bhuti omdala. Hayi. Sesiyovula amaredo silalela inkosi impela. Sizwe ukuthi indoda yagcina ifikile negoli ngonyawo. Hayi. Siyabonga. Hayi, kulungile madoda. Yaba siyabonga angixhawule sibonge isikhathi sakho. Yebo noma le nhlabathi ukuthi uqinisa awudingi. Hayi bo, ifoni yami phela. Oh hayi ke. Hayi bo, hayi bengithi buka isikhathi. So sinesandla le ndoda. Hayi asambe mzala. Adodo zisicapha lapha. Hayi, ngihlulekile. Hawu, ifoni yami. Hawu.
Webzala. Hayi. Kude town ngonyanga. Uyale ku freeway manje. Azini. Hayi. Ngizohamba kusasa ngo4. Uma uyabe town. So itown. Lalela mzala. Etown ngisho ngaya ngo12 noma ngalala. Ukude town. Ukude yalendlela yansi. Uzohike kuseni. Asitshela abantu. Afake dan subscribe, comment and like. Siyacela lapho. Ngisawulala ngeke mzala. Angilali mzala. Kanye kwethu. Bafowethu. Angiqina zelengane ngosisapha kakhulu ngoba yebo izofanele ngane ukuhamba. Hayi. Angilali abamanga sengilale manje. Uzovuka ngo4. Noma nitsheni ukukweba nempaka ngoba kuthi umashonisa simnikile nje into ebeyifuna ifanele wabashonisa. Ngaba nje. Sengishintshile mzala angisebi. Gazi lami. Awu. Hayi lutho gazi hayi. Alright. Ngiyabonga. Hayi angilali.